hamba wena ngoba awuthengi futhi ulokhana ugqolozela abantu, ngicela uhambe. Hhayi bese iyahamba-ke i-hitman. Ihambe iye esikoleni sasisikakhaya ifike imkidnephe, bese iyamthatha imisa kaJack. Then uJack uthi hayi bo, wena ngithi hamba ubulala uKhaya ngibuyela nengane ngizoyenzani mina le ngane. Turns out naleya nkampani uKhaya asebenza kuyona eyazuma. Athi uZuma kodwa hhayi ungakhwithi, ungayeki, qhubeka usebenza ayikho inkinga. Ngiyajabula ukubona ukuthi usubuyekile ubugebengu, usuwenza impilo e-honest. Nje ey'nsukwini kuzoba khona Mr Politicians / business people bazobe behlangene laphaya kuleya food place. Kuthiwa naye uKhaya uzobe esebenza lapho. U-anti kaKhaya useze waya esikoleni uyabona futhi hayi bo, nayi ingane ingabuyi bo lapho nje fethu nje ku-obvious ukuthi hayi. Schayi my guy, like nje kuvaliwe esikoleni, sekuvaliwe ngisho igate akusekho muntu. Kuyabonakala nje ukuthi after school is after.